everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi Sophie Stories, and namhlanje sikhuluma ngeTonga guys. Kushubile kwiTonga. Actually iTonga is coming to an end, but ngazi ukuthi nayo izophela ngenye nje idrum. There's a lot of storyline bekade singazi expectile, as we have saw ukuthi ke uMaMbele, the honest Mambele, the angel uMaMbele, iy'ngane leziyana ngazi ukuthi akusizona ezomnyeni wakhe, akuzona ey'kadladla. Asazi guys noma-ke ingane kadladla kogcina kuletha ukuhle kuphela noma kogcina kanjani, because ulungelo yena vele uyayishola ukuthi cha, mina vele ngiyayibonela ukuthi angisiyena ekhaya ngoba ubaba lakhe akangifuni. But-ke iqiniso ukuthi-ke u-firstborn guys okungumbali akusiyona ingane ke kadladla, but-ke we're still waiting for i-DNA to prove that. Asikho guys lapho, sila kwi-storyline sakantanzi kanye-ke noMakhumalo. We saw yesterday ukuthi-ke uMakhumalo guys ubadlisile, kodwa umuntu ogcine eshona uyedwa, umfowabo kaPablo, and kuzosala-ke the rest. What is going to happen ukuthi uMakhumalo guys, she will keep on trying. She want to finish what she has started. So into azoqhubeka nokuyenza ke lapha yana uzolokhu ezama ukubadlisa nje, but uPablo yena bathi uzoba love, bathini akazobona emehlweni ngenxa yothando. Kuthiwani ngihamba leli gama leli, yeah, but nje uzoba semathandweni and angaboni ukuthi ingozi ila eceleni kwakhe. But uPhinda kanye noZama, they would see that and they would try so much to protect uPablo, and hopefully by the end of the month he'll be able to see ukuthi uMakhumalo is the problem. But guys, into efuna ukukhuluma ngayo ukuthi uMakhumalo is leaving the story. I don't know ukuthi siphela nini inimba, but inimba lizophela. So uMakhumalo guys, she is leaving before the end of iTonga. I don't know ukuthi uzohamba kanjani noma uzobulawa uPhinda, but masizophela inyanga, I think lapha ko 30 of January, bathi-ke uPablo uzolahlekelwa-ke ilunga-ke elithembekile ke lakhe, engicabanga ukuthi-ke uPhinda ozosayida nefamily-ke iyakaMagwaza. So I don't know ukuthi ubani ozobulala-ke uMakhumalo, but uMakhumalo guys, she is leaving. Uthe useqedile nanokushutha, akasekho kwilokhunjana, akasekho kwiTonga, useshutha ku-Netflix. So she is done with-ke iTonga. Uzoshona-ke uMakhumalo. I don't know ngazobulawa ubani, maybe uzobulawa uPablo, maybe uzobulawa uZama, but nje uMakhumalo she is leaving the show. Uyena-ke uzohamba before the end of iTonga. Asazi uma season 2 uzoba khona yini guys, but season 1 is coming to an end. Yeah, the story man ayizange ize ilethi excitement kubabukeli kakhulu. They've been blaming the storyline ukuthi ihlangahlangene. It's not giving, man. There's something missing to his storyline. Yeah, ihamba lapha njengozalo, ihamba nje igudla nje ku-touchline yozalo, ngathi cishe ifane nozalo kancane. Kanti ngapha sinenimba. Inimba guys is doing wonders. Even on socials, people people are always on inimba, bafuna ukubona kuzokwenzekala the following day. It's exciting, it's beautiful, I don't want to lie, and we are having season 2 on inimba. Angizizokho ngenemba guys, we're talking about iTonga ukuthi-ke uMakhumalo is leaving and she would definitely die. Should definitely die, but I don't know ukuthi uzoshonela-ke ezandleni-ke zikabani. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.